Njalo mengithi ngiyaguqa ngamadolo ngiyakhuleka, kunokuphuma unyembezi kuqala ibhola ngabesela vele. Mina ngikhathele. Izinyakazi zami sezakha ngobudlelwane nezihlathi zami. Izolo bezingipheka ngemibuzo simchina awukaze usikhiphele othandiweyo wethu namhlanje. Ngathi mina ngoba ngingasakhali ukuthi sengafunda ukukhalela ngaphakathi. Athi obhala webhala lethani umthwalo wenu kimi ijoka lami lula imithwalo yami iyangisinda inginamathela kakhulu uma ngithi ngiyasukuma ingicindezela kakhulu uma kuke.